Uma amaBhunu ethi azosiphatha sifake ekhoneni asihluphe ukudlula amaNgisi, kusho ukuthi thina kofanele ukuthi sisukume, siboycothe, sidube, senze konke. Kodwa uma ingalungi lento, kuyofanele ukuthi sithathe izikhali silwe. Lenkulumo eyalethwa yilamaqhawe amabili yayisuka kulokho ukuthi kwaba isinqumo sentsha esasithatha sasinikeza umotherboard ukuthi sithi akwenziwe kanje. Sabuyela lapho-ke, sacabanga konke lokho. Uma sesifuna ukuthi manje sifuna ukuqhamuka ngendlela yokugcina engeke iphinde iphume, asisuselanga nje khanda, sakhumbula amaqhawe akithi abasihola baze bafika lapho khona, bathi akube khona umkhonto wesizwe. Manje uyabulawa, kubulawa yonke into nje, ngoba bibulawa yonke into. Kulapho-ke sathi khona uma kunje ngeke sesizolela ke okokugcina manje. Uma lamadoda amabili exoxa athi lolu daba siluse kwi-leadership, mhlambe naye ebizwa kuthiwa high something something, ngisazi nami. Ngithinta lo mlandwana ngoba ngifisa ukuthi sibe serious ngalokho esikwenzayo, singakwenzi ngathi senza nje njengoba kwenza ne-ANC. Thina singabokugcina, kufanele silithathe izwe lethu noma kumnyama noma kubomvu. Inhlangano yokuqala abavumelana ngayo ukuthi kusho uXhamela, wathi wena uzoyibeka Diba enhlanganweni ye-high command. Kazi high command, ngacabanga njengalaba abanye. Maye babu, wanda msebenzi. Nangempela wafika uMadiba wayibeka. Amadala, abadala abazipolitiki kakhulu bathi laba bafuna ukubulalisa abantu laba. Abayivumanga ekuqaleni, baphuma bejabhile laba bobabili. Bathe uma sebehleli wathi uXhamela, Diba, senze iphutha, bekufanele ukuba sibriefe okuyena umuntu esimaziyo lapho ukuthi ipolitiki uyazi kakhulu. Khona elinye ikhehla nalo laliyazi kakhulu ipolitiki, ngoba si-right, asikho wrong, si-right ukuthi isikhathi besisincane. Uma kunomhlangano omunye, I mean, uma ungawukhuluma naleli khehla, wathi uye lapho ucele nje ukuphuza itiye nalo bese nixoxa kahle lolu daba. Baxoxa ngempela, lagcwala lathi swi. Wabuza imibuzo eminingi, waphendula uDiba, wayizwa kahle indaba eseyilalele enesineke umholi owayenepolitiki kakhulu. Wayesethi sengikuvizwile imfono, uze kahle, yabona kwi-NEC ezayo, kwi-high something ezayo, Kufanele uphinde zokusupport. Nangempela kwenzeka lokho, yasupportwa ngempela, kwavunywa ukuthi isikhathi sokuthi kuliwe sesifikile. Yaxoxa indaba, kwavunyelwana. Ngifuna ukuthi sazi ukuthi lokho esikwenzayo senza hayi ukuthi siqale into entsha, senza umlando okhona obonisa ukuthi asiphumanga endleleni, sisahamba ngaleya ndlela. Ukuthi le. Ebesihamba ngayo kuqala ayisifikisanga lapho besiya khona. Le izosifikisa noma kumnyama noma kubomvu. Ngoba into esiyenzayo akuyona into esiyiqambe nje. Okokuqala kwakuwulwazi ukutraina singamasosha nokuthi kwenziwa njani uma ubhekene nesitha. Kuyiwa kanjani kuso? Uya nje ngesiphongo noma uyacabanga wenze konke? Sasingenalokhu isikhathi sokuhlala kanje sikhulume konke lokhu. Kodwa kubalulekile ukuthi manje ngoba sesiyenye into manje. Enye inhlangano manje sisatshwa izwe lonke. Kufanele sizazi ukuthi asidlali. Asidlali nakancane. Yathi uma isilungisiwe lento kwase kuthiwa ngoba i-ANC le ehlalela yaxoxa lokhu yavumelana. Kwakusenento kwakuthiwa i-alliance, iy'nhlangano ezaziholwa i-ANC, ngoba ngaleso sikhathi sasingavumelekile ukuthi thina abantu abamnyama singaba senhlanganweni eyodwa nabelungu noma namaNdiya noma namakhaladi. Lokho kwaholela ukuthi zonke lezi zakhe iy'nhlangano zazo kodwa ezizohlangana ku-ANC. Kukhona i-South African Indian Congress, Khongolose wamaNdiya. Kukhona ubani okhumulene? Colored People's Congress yamakhaladi. Banokhumulene. Kukhona Indian sesishilo. Congress of Democrats yabelungu. Kukhona ke i-trade union kwakuthiwa yini yona? Huh? Mayiphelele. South African Congress of Trade Unions, SACTU. Zasisebenza ndawonye lezi eziwu-5. Ithe i-ANC masithatha isinqumo sokuthi siyalwa manje, base bethi ngeke sikwenze lokho singabatshenanga abanakwethu. Kwaba khona umhlangano futhi wesibili owaba khona ubusuku bonke kwaze kwasa ngakusasa. Ekugcineni bavumelana bonke. Kwase kuthiwa-ke iyoqanjwa kanjani le nhlangano ngoba sikwazi ukuyiqamba ukuthi iwu-ANC. Kufanele ukuthi siyicashise leyo nto. Siyezwana. Funa umlando wethu siwazi. Singasho ukuthi sathina saqhamuka nje. Sasaqhuba omdala kodwa sishintshe indlela. Indlela esasihamba ngayo. Uma sekuvunyelene, kwaxoxwa kwavunyelwana, kwaphikiswana kakhulu, hhayi ukuthi kwakudlalwa. Ekugcineni kwavunyelwana. Kwase kuthiwa igama ke umongameli wangaleso sikhathi inkosi uLuthuli wayesexoxa indaba ukuthi thina abantu abamnyama sinendlela esenza ngayo izinto. Uma silwa, silwa ngenduku, intonga, sticks. Noma kuxabana abantu ababili balwa kanjalo. Kodwa kunento yokuthi uma lona omunye ebonakala ukuthi uyamehlula lona omunye uyamshaya, kunelungelo lokuthi akhulume into asuke ethi ngayo, hayi ndoda, usungehlulile. Mhlawumbe kubakhona abazi ukuthi kusho ukuthi kuthiweni maluju, kushiwo njalo. Khona nokunye okushiwoyo uma esesho njalo. Ngokosiko lwethu awusamshaya lowo muntu, uyamyeka iphele impi, kwaziwe nawe wazi ukuthi wangishaya kwasha kwavuka. Wayesethi kodwa uma lo oshaye omunye engafuni ukumyeka ngoba ethi ngiyamshaya ngokuthukuthela, osukuma abantu bamvimbe lowa bamlamule. Uma sebehlukene athi lo ngokuthukuthela abesekhokhoba emlandela lo emzini wakhe, funa ukumshaya impela. Uma esefika esangweni usuke esefike kungaseyona lempi ebenilwa nibabili, usuke kusho ukuthi usuke sekuyimpi le, akuseyona le ukuthi benixabene. Uma uyindoda uhlezi la, kusho ukuthi lo muntu usehlasela usapho lwakho nomndeni. Yinyeke into esisele yokuthi uyisebenzise, ngoba induku ngeke usayisebenzise. Kunesikhalike esisibekayo thina base-Afrika esihlala lapha esigade uma uhlaselwa, umkhonto. President Jacob Zuma says Umkhonto weSizwe Party is the only hope for South Africans, especially black people. So I want to test your views. I want to hear from you guys, from where you are seated, and how you view Umkhonto weSizwe Party from its inception and how it has carried itself up until to this day, as it is bound to turn 3 years this year, Umkhonto weSizwe Party. Looking at how it has carried itself, looking at how it has been seen over 10 of leaders, especially in the position of the Secretary General, looking at how that's got such an uncertainty, and there's no clarity in terms of their policies, and the controversy that involves them in terms of the malfeasance, the looting of the monies of the party. Do you think that Umkhonto weSizwe Party is the only hope for South Africans? Go to your comment section and give me your views. My name is Tebo Skhosana. The name of the platform is Izwi Labantsundu, the voice for Africans. My name is Tebo Skhosana. Camagu Ma-Africa.